engazi ukuthi umfana o-understand-ayo. Mangithi yazi ekhaya namhlanje asinaso isishebo. Akwazi ukuthi thatha nayo i-braai pack uhambe niyopheka kimi. Okay. Ngambona ukuthi hayi engazi ukuthi u-right-ke lo mfana uyangi-understand ukuthi ngiphila ngasiphi isimo. Hayi wangincenga umfana ukuthi yazini ngoba manje lapha kini niyastrugglisa nibaningi. Nawe mangabe ngikunikeza into ngakusasa ule kungikhalela futhi uthi mina ngidlanga. Ngcono ubuye uzohlala la kumina. Mangibuka endlini yakhe ngimile ekitchen ngewindi ngibone hayi intombazane nangempela ifike. Ngihlale ngihlukumezeke ngihlale edining ngiyibuza ukuthi hayibo ngiyayiyeka ngempela lentombazane. Uthe ngelinye ilanga ngabona ukuthi ngeke phela lo mfana usengenza isilima nami. Ngikhala mihla namalanga mengabe eseqala nje enza lezi zinto zakhe. Kwangazi ukuthi khona nje into esimnukela mangabe ekhuluma nami engasakhulumi nje kahle. Hayi sisi ngitshela ukuthi wayifaka intombazane la ngalimbi. Ngiyabingelela babukele emakhaya igama lami nguLondiwe Kanxumalo aka uMazwide. Siyakubingelela sakwamukela kohlelweni lwethu olubizwa ngokuthi uMzansi Reality Stories under isihloko sithi Life After Dark. Uhlelo lethu ke lusupportwe noma luxhaswe uEasyBet. Siyakubingelela sisi. Yes. Yebo sawubona mina. Njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Ngiyacela ukuthi usicele ukuthi igama lakho ubani uvelaphi Yebo, sanibonani babukeli, igama lami nguLungiswa ngwakaDube. Ngihlala endaweni yaseMachubeni eNdwedwe. Ngikhulele khona, ngazalelwa khona. Nje yonke into yami ihleli khona. No, okay. Siyacela ukuthi usesilungisile ke siphe kancane nje i-background ngayo ukuthi ukhule kanjani, uthanda into enjani. Yebo, sesingikhule nje ekhaya ku-right. Ngithanda ukuthi ngihlale nabantu, kumnandi kukhona ubaba kukhona umana, ku-right nje. Emveni kwalokho bashona abazali, asezasala ziyashintsha izinto ngempilo yami nayo yashintsha. Alright ke sisi, ngiyacela ukuthi usitshele nje ukuthi kungani usibhalelile la kaMzansi Reality Stories. Okay sisi, into edala ukuthi ngibhalele la kaMzansi ingoba emveni kwalokho ngike ngahlukumezeka, ngihlukunyezwa umuntu engangithandana naye. Ngahlukumezeka ngale ndlela yokuthi ngangibona ukuthi umhlaba usuphelile ngami. Kodwa njengamanje nakho ngiyaphila, ngi-right ngaphuma kuleyo nkinga engangibhekene nayo. Siyaxolisa kakhulu ukuzwa lokho dadewethu. Kodwa ke ngiyacela manje ukuthi usinabele ukuze sizothola nathi ukwazi ukuthi kwenzakalani, yaqala phi into, kwenzakalani hlobo lokuhlukunyezwa ububhekene nalo. Okay sisi, shuthi ngizoyiqala kanje lento. Ngikhule ekhaya, ngizalwa nabo sisibami abawu2 nobhuti oyedwa. Bezalwa abazali abawu2 abebekhona bebabili bephila, umama nobaba. Umama ngaleso sikhathi wayengasebenzi kusebenza ubaba. Sikhulele khona endaweni yaseNdwedwe, safunda khona nje amabanga aphansi aphansi size sifika emabangeni aphezulu. Ngebhadi-ke mina angibange ngisafika ka-matric cause ubaba ushone ngiyokwenza ugrade 11. Umama wayengasebenzi ekhaya, kuwubaba osebenzayo. Ubaba wayekwazi ukuthi asisupport njengomuntu umbheki wethu nje ekhaya. Wayesupporta ngayo yonke indlela ngoba wayesebenza ebuya ngama-weekend. Asinikeze leyo nto esiyidinga ngaleso sikhathi, sifunda nje kumnandi ku-right. Ngokuhamba kwesikhathi kunosisi wami omdala kunami, fike kube usisi wami kube yimina nobhuti sibawu3 ekhaya. Ubhuti wami mncane wena umagcina mina ngiphathi nendawo. Ngokuhamba kwesikhathi usisi wami omdala kunami wakhulelwa. Wadina ubaba, wadinwa kakhulu yazi nawe mangabe kukhulela umuntu ekhaya esayi-teenager nje kufisana ekukhulela umuntu. Kuba akubi mnandi, wadina ubaba ngangokuba wasiduba ngalowo nyaka. Wathi ngonyaka ozayo akekho umuntu engizophinde ngimnikeze imali yokuphindela esikoleni. Lapho ngenza ugrade 10. Wathi nje akekho umuntu engizophinde ngikhiphe imali yokuthi ahamba ayofunda. Ngalezo zikhathi lezo kwakukuthi mangabe kuJanuary
ubaba akhiphe imali mhlampe noma ngabe 1.5 athi le ukuthi iy'ngane y'phindele esikoleni ngalo nyaka. Okay. Hhayi ubaba ngalowo nyaka wathi akekho umuntu ozophindela esikoleni. Mina ngiyokwenza ugrade 10, umfana wasekhaya uyokwenza ugrade 8. Kwaphoqa ukuthi uma akasebenzi uphiwa ubaba imali. Akasebenzi nje nhlobo, imali ayitholayo asuke ithathe kubaba. Nangampela usisi wami wamitha waxosha ubaba ekhaya, kwabuya waxola-ke ubaba-ke. Wabuya-ke esemithi njalo. Kodwa thina ngalowo nyaka kwakumele siphindele ngawo esikoleni, wathi nje ayikho imali azoyikhipha. Ngokuthi nganginalo ukuthando lokufunda nkosami, ngisakhula nje kwakumnandi kabi esikoleni. Yabo nje uma ngilovile esikoleni usuku olulodwa, kwangazi ukuthi ngihlala onyanga yonke. Even uma kuvalwe iy'kole kwakuba kuhlungu enhliziyweni ukuthi hayibo kanti iy'kole sezovulwa nini. Ngamtshela uma ukuthi mina ma ngiyaphindela esikoleni noma ngabe ubaba ayikhiphile imali yey'cathulo nani nani ngizophindela ngokudala. Ngaphindela esikoleni kodwa sekunzima-ke manje ayisekho phela umuntu okuye obengisaphotha noma kufuneka iy'mali esikoleni sekunzima. Kodwa lowo nyaka-ke ngawuqeda-ke ngenhlanhla ugrade 11. Mase kumele ngenze ugrade 12 ngabona ukuthi hhayi sekungaphezu kwami. Ngebhadi lelo sengenza ugrade 11 loyo ubaba wesidube ngawo. Ubaba waxinwa ukugula. Waxinwa ukugula ubaba, wagula ubaba kwathi une-gout. Uyayithanda inyama ebovu ubaba. Njalo nje inyama ebovu uyayosa, uyayipheka, uyayidla. Bathi ubaba une-gout. Wahamba ibhedlela ubaba inyawo zavuvukala kanjeya. Hhayi, kwacaca ukuthi ubaba uyahlala manje esibhedlela ngoba manje kuthiwa le angazi lento leya ifuna ukuthi uyeke izinto ey'ningi ungazidli ukuze izophuma emzimbeni. Wahlala ubaba esibhedlela up until-ke ngebhadi-ke washona. Washona ubaba, uma eshona ubaba sesizele-ke manje ekhaya noma. Usisi wami lo yavele usenengane kade ayihlalele ekhaya lo mdala. Ubhuti wami omncane naye wasiyeka isikole wayiqhubekela nje wayihlalela ekhaya, wawumuntu nje ongenalo ikusasa. Hhayi nangampela kuseshonile-ke ubaba. Qala futhi impilo manje yanzima kakhulu-ke manje. Amikekho umuntu osaphothayo la ekhaya. Akekho umuntu ofundile la ekhaya. Usisi wami unengane nayo le ngane isiyakhala la ekhaya ifuna ukudla. Akhokheliwe, umithisiwe nje washiwa kanjalo. Ngebhadi naye ubaba wengane yakhe akazange ukusaphotha ingane. Wayishiye naye nje kanjalo kodwa yena wayengayiphikanga. Yaqala impilo yanzima la ekhaya. Mayinzima impilo ngicabange u-1 no-2. Ngibona ukuthi ayikho into esizoyihlalela la ekhaya, kumele nathi sizame. Uma uyakwazi ubuhlungu bamzali engazi ukuthi uzoninikezani. Senithe ukhula nami phela ngasengikhulile sengenza ugrade 11. Nami sengiqala ngibona abafana. Hayibo, uma umbona ukuthi uyastrugglisha akazi ukuthi uzosinikani. Siy'ngane zakhe impela kodwa akasebenzi. Akasekho ubaba. Akekho umuntu la uzomsiza. Usenokuthi ahambe aye emzini yabantu abuye nezinto eziyijumbana. Sesiyinhlekisa nje nasemphakathini. Hhayi ngabona ukuthi hhayi nami kumele ngenze uplan phela nami ngiyintombazane. Hhayi ngathandana nomfana. Umfana kwangazi ukuthi nje impela hhayi uza kahle. Ngithi noma ngimbikele isitori sasekhaya kube ngazi ukuthi umfana o-understand-ayo. Mangithi yazi ekhaya namhlanje asinaso isishebo. Akwazi ukuthi thatha nayo i-braai pack uhambe niyopheka kini. Okay. Ngambona ukuthi hhayi engazi ukuthi u-right-ke lo mfana uyangi-understand ukuthi ngiphila ngasiphi isimo. Hhayi wangincenga umfana ukuthi yazini ngoba manje lapha kini niyastrugglisha nibaningi. Nawe uma ngabe ngikunikeza into ngakusasa ule kungikhalela futhi uthi mina ngidlanga. Ngcono ubuye uzohlala la kumina. Hhayi ngabona nami ukuthi ngeke phela ngile ngihlupheka kukhona umuntu othi uzongisiza. Ngahamba ngayohlala kumfana. Kwaqala kwakuhle nje kwamnandi. Umfana uyibubu la ngihlala khona. Kodwa babazi ukuthi uthandana nami. Kwakuhle nje kwa-right nabazali bakhe bengenankinga nokuthi sihleli ngoba nabo babesazi isimo sami endaweni nje akekho umuntu owengasazi isimo sasekhaya. Ngoba kwakuyinto nje eyayibonakala nje uyihambela sisi. Okay. Ubona uyihambela nje ukuthi lo muzi uyabanda. Umuzi-ke nje mangabe ubanda
awuzutshelwa umunye umuntu. Hhayi, nangampela-ke ngihlale kamfana, phela unyaka wokuqala umfana hhayi si-right naye. Uma ngithola into nami lana ngiyakwazi ukuphinde ngiyishushumbise ngiyise ekhaya, ngibhekelele laba abasekhaya. Hhayi kwaba right nje nomfana, sahlala. Inkinga yonakala uma ngabe umfana esethola intombi. Thola intombazane umfana. Uma ethola intombi umfana, shuthi le ntombazane yayi-right yona. I-background yayo i-right. Ingafani nami. Bebikwazi ukuthi yabo labo bantu abayikhiphayo, bay'ndaweni eyi-right. Yonke into yabo nje i-right bobawu-2. Mina uma ngabe ecabanga ngami, uvele acabanga ukuthi ngizokwenze njani. Uma ngabe ngifuna sihambe, kufanele aqala ngithenge iy'cathulo. Uyambona lowo muntu loyo. Uma ngithi asehhotela manje uzovela angibuza ukuthi yini ihhotela. Kwase kuyinto kanjalo. Wathola intombi umfana. Uma ethola intombi umfana, hhayi yamhlanyisa intombazane. Uyalazi uthando lusha-ke nawe sisi. Uthando lusha luvalana amehlo. Wangabisangibona ukuthi ngubani umfana esekwazi ukuthi athathe le ntombazane ayifake la kubo ngikhona. Hhayi ngaqala-ke lapho, kwaqala lapho ukuhlukumezeka kwami. Wathola leyo ntombi, intombazane ingenandaba nami. Kushuthi intombazane wayitshelile ngami. Mina wangithi uma ngimbuza athi awungiyeki, ngisamncane kabi mina, angikwazi ukuthi ngikhethelwe wena ukuthi ngithande bani. Futhi wena wangifica nginentombi zami mina ngoba ngishisa zona manje ngeke phela mina ngize ngiyiyeke. Ngimbuka umfana, ngimbuza ukuthi ngoba wena uthe uzofa nami nje, yini manje sishintshile? Hhayi umfana-ke nje angasithatha nje sami isitori. Angasithatha isitori sami. Intombazane la ngalembe ifike kubo kwamfana. Athi umfana kumina, hhayi namhlanje engathi kuzomele uyolala edining ngoba manje khona into engibhizi ngayo la endlini engamdinga umuntu wesifazane. Ngimbuza ukuthi enjani leyo? Athi ngithe yabo esenolaka engasakhulumi kahle nami, esengithatha rafu nje uma ngabe ekhuluma nami. Hhayi nangampela ngihambe. Ngithi uma ngisekhishini ngibuke endlini yakhe. Uma ngibuka endlini yakhe ngimile ekhishini ngewindi ngibone, hhayi intombazane nangempela ifike. Ngihlale ngihlukumezeke, ngihlale edining ngiy'buza ukuthi hayibo ngiyayiyeka ngempela le ntombazane. Kuthe ngelinye ilanga ngabona ukuthi ngeke phela lo mfana usengenza isilima nami. Ngikhala mihla namalanga uma ngabe eseqala nje enza lezi zinto zakhe. Kwangazi ukuthi khona nje into esimnukela uma ngabe ekhuluma nami, engasakhulumi nje kahle. Hhayi sisi, ngitshela ukuthi wayifaka intombazane la ngalimbe. Ngime ekhishini, ngase uma ngithi qala nali ketelo. Athi qala nawo amanzi. Hhayi ngawaplaka, ngaphinde ngama. Ngathi hayibo, ngiwaplakela ukuthini la manzi ngoba angikwazi kwakulwa, angiyena umuntu wesixhwanguxhwangu. Ngawaplaka abila, ngawathela ebhakedeni. Ngathi yabona muhla, kunamuhla, uzongithola kahle lo mfana. Hhayi, ngahamba, ngafike ngangqongqoza endlini. Vele sekumnyama, kodwa ngibonile ukuthi khona umuntu ongenile. Ngafike ngangqongqoza. Athi yena, uba loyo? Ngithi umina. Athi, hayibo ngikutshelile nje ukuthi ngibhizi la endlini ini. Ngithi ngicela ungivulela, ngifuna ukuthatha ngisho something nje eyayi-wardrobe. Ngithi ngifuna ukuthatha ini yami. Hhayi. Athi, angeke uzukwazi-ke ukungena la. Avele athi usisi, hayibo, uba manje lo khulumayo, angithi ufuna ngimuzi ukuthi ukhona ngaphakathi. Avele ngasithi isicabha ngonyawo. Kanti vele abavalile, ngiqonqoza nje abakhiyile ngaphakathi. Uzubone nje ukuthi ungidelela kangakanani, ufake intombazane uqeda uyayihlalela abavala umnyango. Kushuthi uyazi ukuthi urelaxile nje unesilima sakhe. Asitshela noma yini. Hhayi, ngathi uma ngithi ihlele embhedeni, ngawaqulela amanzi ngebhakede. Hlanhla leyo kanti uzophebeza ibhakede itheleke exactly. Itheleke nje emachaphazini. Hhayi into angibhonya yona, wangibhonya, ngangino-blue eye konke lana. Ungibhonya naba nabantu bakubo, nayi nentombazane. Abantu bakubo baleke bethi myeke phela, uyababona labo bantu bathi myeke phela. Wangishaya umfana, angizange ngilale ngisho ikhona, ngathathwa umakhelwane ebona ukuthi hhayi ngiyafa, engigxoba. Wangithatha umakhelwane wangihlalisa kwakhe.
Hhayi, ngakusasa abuye umfana futhi aphinde axolise. Kuhambe insukwana aphinde futhi umfana aqome. Ngahlukumezeka sisi ngendlela engangibona ukuthi nasemzimbeni ngiyancipha. Ngancipha nasemzimbeni. Njalo uma ngithi ngiyacabanga ngaye, ivele zizehlela iy'nyembezi. Ngicabanga ngithi ngicabanga ukuphinde emumva. Ngibone ukuthi uma ngiphindele emumva ngiyokwenzani, ngiyothini ekhaya. Ngishawe ngithi uma ngisemnyango ngithi hhayi ngiyagoduka-ke namhlanje. Uma ngithi ngisendleleni ngicabanga ukuthi ngiyagoduka ngiphinde ngibone ukuthi ngizofika ekhaya ngithi nginjani uma nginje. Ngithi ngiphumaphi. Uyayibona loo nto ukuthi ungabisazi ukuthi kumele uye phambili noma uye emumva yini. Ngicela ukumphazamisa ababukeli. Hhayi ngoba ngimphazamisa kodwa ngisifuna ukuthi siphuthume kancane siye ngasey'tolo. Ngiyanithembisa masibuya uzoqhuba nje la egcine khona asixoxele ngalo lonke udaba lwakhe khona sizolizwa kahle. Mbukeli ungakhohlwa ukuthi uma ufuna ukuba yingxenye ya-EasyBet ungangena lapha kwi-comment section yethu ubone i-link uzokwazi ukungena ngayo noma usebenzise i-promo code yethu ethi Mzansi 50. Uma ngabe urejista laphaya u-EasyBet uzokunikeza u-R50 bese uyakwazi ukubhetha ngawo. Ungasuki unganyakazi, thatha nje amanzi wabeke eduzane kwakho ulokhu waphuza nje wehlisa kancane ngoba ngathi kuningi okusazovela. Danko. Sibonga kakhulu ngesupport enisinika yona. Ungakhohlwa ukujoyina u-EasyBet. Kanti-ke ukuze ujoyine u-EasyBet, uklikha ilinki kwi-comment section. Uzitholele u-R50 voucher namaspini awu-25. Uzosebenzisa i-promo code ewumzansi 50. Ngibonge kakhulu kunina Mzansi. Thank you. Sanibingelela-ke babukele emakhaya kuhlelo lethu uMzansi Reality Stories. Sanamukela Bheki-ke sisahleleke naye sisi wethu la usazosiqhubeka silandise futhi ngodaba lakhe. Sisi ngicela uqhubekela ugcine khona. Yebo sisi, emveni kwalokho-ke bese nakungishaya yena lo mfana ngithathwa umakhelwane. Ngathi ngelinye ilanga ngathi angisaphindile mina lapha kuloya muzi loya ngiyahlukumezeka. Hhayi umakhelwane wagcina naye evumile ukuthi hhayi angihlale. Njalo ngiyamakhelwane la ngiyambona umfana engenandaba nokuthi ngikhona. Ngiyambona umfana uma ehamba emsebenzini, ngiyambona ebuya, uma ebuye nomuntu ngiyambona. Athi uma ngabe ehlangana nami endleleni athi angibuye ngize ekhaya yini eyangihambisa ekhaya. Kodwa futhi athi hhayi uma ungathandi phela uyeke. Ungamazi ukuthi uyiliphi yayibo leyo nto leyo. Umbona ukuthi kube ngazi ukuthi khona le nto le akufisela yona kodwa futhi aphinde athi hhayi akusenjalo. Hhayi uma ngikamakhelwane athi umakhelwane hhayi nawe sisi ubokusukume phela uyobheka into zakho. Ngeke phela umfana enze kanje kuwena. Ngendlela awayengihlukumeza ngayo ngelinye ilanga ngaye ngambopha. Ngathi yabona namhlanje ngeke ngize ngikwazi ukushaya umfana. Ngalelo langa wayengishaye umlomo lo wadabuka waya ngaphakathi. Waya le. Ngathi ngiyombopha. Ngafika emaphoyiseni, afika amaphoyisa ngasho ukuthi umfana ungishayele kanje. Afika amaphoyisa amthatha. Ngakusatha ngendlela kwasekudabukisa ngayo nakubo. Kwangiphoqa ukuthi ngihambe ngiyotshela amaphoyisa ukuthi akamdedele ngoba manje hayi icala ngiyalisula. Ngalisula icala and besazi naye ukuthi ayisekho into engingayenza. Yabo amaphoyisa meke wenza into waphinde futhi wafaka icala waphinde walisula. Uma usufaka kwesibili ababesanginaka bazi ukuthi hhayi vele wena uma ngabe ufaka icala uphinde ulisule. Naye besesano advantage kakhulu ngoba bethi noma engishaya athi ufuseki noma ungawatshela lawo amaphoyisa akho ngiyaza kwenze lutho. Esengasawasaba amaphoyisa. Sengishola into enjalo ukuthi bese ngesenandaba nje ngento ekuthi iphoyisa ngoba bazi ukuthi nami phela ngibuye ngishaya unembeza mesehambini. Hhayi athi umama lo engangihleli kuyena kamakhelwane athi nawe sisi ubuye uhambe ubheka into zakhe. Ngimtshela ngithi mina kule ngakhula ekhaya ngiyazi nje indaba yokuhamba ngibheka izinto. Izangoma nje ekhaya mina ngikhule ngingayazi ukuthi yini into ekuthiwa isangoma. Athi umama hhayi uzongiphelezela. Sihambe nangampela sengumuntu obonayo. Athi umuntu obonayo sisi awunalutho. Umuntu wakho uthole intombazane and imdlisile. Ikona sekushaya kangaka nje. Imdlisile intombazane ayikho into ongayenza ngaphandle kokuthi ukhiphe idliso kumuntu wakho. Ngoba wena sewunesichitho manje osifakwe yiyona leya ntombazane. Imfake idliso kodwa libuyela kuwena seliyisichitho.
wena noma ungageza ugeze leso sichitho kodwa loya muntu usanayo lento le eyidliso ayidliswe ile ntombazane. Ngibuye lapho angisenawo uplan phela manje noma ngingayigeza mina and anginayo imali njengoba ngihleli lana. Anginamali, ayikho into engiyenzayo, ngiyavuka nje ngiphinde ngilale, ngiyavuka ngiphinde ngilale. Nasemzimbeni sengiyisono nje, sengisaba ngisho ukuphumela ngaphandle. Ukubone le nto ukuthi uthi uyaphuma ngaphandle kube ngathi umude, uzizwe ukuthi ulula. Ulula ngisho kubantu bathi we nangi yalo heavy imshaya indoda. Ngase nginalawo mahloni. Hayi, nangampela ngibuye ngingasazi ukuthi ngenze njani ngoba manje anginayo imali. Anginayo imali yokugeza lezichithe engifakwe zona, anginalutho. Hayi, afike ngelinye ilanga yena boyfriend wami loyo, afike angithathe angise kubo. Uma ngithathe ngisa kubo, kube mnandi lo 2 weeks esangithathile. Kuphinde isuka into. Angazi kusuke sekwenze njani, visana isuso into encane nje. Sixabane angishaye. Meke wahola nje. Ehola njalo ekupheleni kwenyanga. Ekupheleni kwenyanga ngazi kahle ukuthi engathi inyanga ingahlezi iphathi nendawo. Cause mayingenamali noma isa right. Kube ngazi ukuthi ingconywane. Meke wanemali uyohambela phezulu umfana uyohambela phezulu angangazi nanokuthi ngiyini. Eze ngitshele ngisho emehlweni athi nje wena wesidodwe sama uyilutho wena umata wami engitshele la emehlweni. Mase ngimbuza ngakusasa athi hayibo bengidakiwe mina ngiyazi lona. Esedakwa esenokudakwa nje meke wadakwa nje kube ngazi ukuthi kwasitshwaleni ufike watshela ukuthi meke wadakwa bobuya uze kulungiswa uyomenza njalo. Hayi adaka umfana angithuke angishaye ngaze ngabona ukuthi hayi ngeke yabo la ayisengangami manje. Ayisengangami ongangokuba wesefika nentombazane athi akekho umuntu ohambayo la siyalala sonke soba u3. Ngithi mina kanjani? Ngithi mangithi ngiyahamba athi nawe awusahambi ke manje sesiyalala soba u3. Angazi noma wecabanga ukuthi asithatha isithembu noma enzini. Kodwa ugele lo engazwile ethi mina ngeke nami naye ugele athi ngeke mina ngize ngikwazi ukulala nale ntombazane le ntombazane le ayiyona itype yami angilali mina nentombazane enjeni. Hayi ngaze ngabona ukuthi sisingeke. Hayi singaphezulu kwami ke manje. Yabo manje singaphezulu kwabo kokuqala lo mfana akangilobolile. Akenzi lutho. Ayikho into right ayicabangayo ngami. Njalo yena mengabe ecabanga into ayicabanga ngami ucabanga ukungishaya or ukungichapha ngenhlamba. Ngabona ukuthi ngeke sekungaphezulu kwamandla ami manje. Ngiyathatha isinqumo sokuthi ngiphindele ekhaya. Ngaphindele ekhaya sisi ngizwe ukuthi ngiyazidonsa. Ngaphindele ekhaya, ngafika ekhaya ngamxoxela abazali uma ngoba baba wengasekho ngafika ngamxoxela ukuthi sengiphuma esimweni esikanje kodwa manje sengiyaxolisa ngiyabuya ekhaya sizobona ukuthi simisa kanjani. Hayi nangampela kuma wangamukela ngoba akekho phela umzali wake walahla ingane yakhe noma ngabe ubhede kangakanani kodwa umzali uhlezi ezokwamukela. Wangamukela uma back ekhaya sabuya ke ngabuya nami ngabuyisa kahle ingqondo ngabuya nasemzimbeni ngaqala manje ngacabanga izinto ezipositive ngoba ayikho into engase ngicabanga kulamuzi. Sengicabanga indoda yami nokuthi yini ezongisiza, indoda nokuthi yini ezongisiza. Kodwa ngithe mase ngisekhaya ngabuye engqondweni. Ngacabanga ukuthi no, ngumuntu esifazane, ngisanga nezandla, ngiphelele. Ayikho into engakwazi ukuyenza. Yini ndaba ngizohleze ngilindele ukuthi mina ngiyaphiwa noma nginikezwe umunye umuntu ukuze mina ngiphile. Ngathatha isinqumo sokuthi njengamanje ngihamba ngiyofuna umsebenzi, ngendla umndeni wami, ngiyayiphilela. Ngiyahlukana nomuntu wesilisa ngendlela engahlukumezeka ngayo kuloya muntu wesilisa. Ngahlala unyaka wonke ngingasamthola umuntu wesilisa ngoba ngangithi mangicabanga ngomuntu wesilisa kubuye yonke leya memory. Uyacabanga ukuhlala eminyango ugodola wazi ukuthi khona abantu abawuthiwa babambene empedeni wakho noma umbhedeni obulala kona zonke izinsuku. Ngahlukumezeka nje sisi kakhulu. Ngabuya lapho ngathola umsebenzi nga right impilo yaqhubeka. Ngabona ukuthi no, kuyaphileka ngaphandle kokuthi kube khona umunye umuntu odependele kuyena. Siyabonga kakhulu sisi ukuthi
usibeke esithombeni ngesitolo sakho into odlule kuyona. Siyaxolisa kakhulu ukuthi udlule into ebuhlungu kanje esangeni somuntu othi uyakuthanda, umuntu okusukela yena wakushela wathi ukuthanda, wakuthembisa izulu nomhlaba. But fanele ukwazi nawe njengomuntu wesifazane ukuthi umuhle futhi wanele. Njengoba unjena nje umuhle wanele uphelele. So siyabonga kakhulu-ke nje babukeli ngesitoro sasiphe sona. Usazosichazela-ke sisi ukuthi please sicela usiphe i-advice sizwe ukuthi yini i-advice ungayinikeza umuntu olalela ekhaya odlule esimeni sakho nosadlule kusona ngaphambilini, ungathini kuyena? Yebo babukeli, engingakusho noma i-advice engingayinikeza umuntu olalela ekhaya njengamanje eyokuthi singabantu besifazane kumele sifunde ukuzimela. Into ekuthina kakhulu kubantu besifazane eyokuthi kumele ngaso sonke isikhathi sikhangezwe, ngoba lento yasuka uma wayekhangeza ubaba ephila ku-right, ubaba emkhangeza. Mina ngathatha isithombe sokuthi umuntu wesilisa uyakwazi ukusupport umuntu wesifazane, ngahamba ngayozenzela leyo nto, kanti leyo nto leyo kumina angeke isahamba njenganguma. I-advice engifuna ukunitshela yona ukuthi singabantu besifazane siyakwazi ukuzimela. Kumele sifunde ukuzimela, ukwazi ukuthi uyakwazi wena ukuzenzela into yakho ezosiza wena. Siyabonga kakhulu dadewethu. Mbukeli lapha ekhaya noma mama napha ekhaya, fundisana amadodakazeni ukuyithanda. Ingane mayisakhula sifundise nje ukuthi kubalekile ukuyithanda, kubalekile ukuthi zazi ukuthi ngubani, kubalekile ukuthi ihupha amaphupho ayo kunokuthi zigcine ihupha abafana kunokuthi iyeke amaphupho ayo. Siyabonga kakhulu mbukeli ngesikhathi sakho ukusibukela, sikuthanda kakhulu but kuyiso sesikhathi sokuthi mina Mazwide ngiphume. But ungakhohlwa ke ukuthi ungene lapha ku Facebook, siyatholakala ku TikTok, siyatholakala na ku YouTube, siyatholakala. Like, subscribe, ucommente. Let me love you and leave you. Imini Mazwide, danko.